Ngiphinde nginibingelele emva kwesikhashana engigcinile ukwenza inkulumo. Namhlanje ke ningixolele nje ngokubheka phansi. Namhlanje ngifisa ukuthi ngikhulume ngokubhala. Njengomculi ke into engiyenza ukubhala kakhulu. But ukubhala kurelaya on information. Udinga ulwazi ngabantu, ngempilo yabantu, ngempilo nje yonke esiphila kuyona manje. And so kubalekile ukuthi ke kube khona la khona experience khona izinto and then bese uyabuya uzobhala ngazo. So namhlanje ngifuna ukukhuluma ngokubhala in general, not just writing for a song or writing a song, not ukubhala iculo nje kuphela but ukubhala also ezinye izinto nje. Umbuzo esingawubuza ukuthi ke indaba sibhala ngoba sisuke sifuna ukusharisha information ethile nabantu, noma sisuke sifuna ukufundisa, noma sisuke sifuna ukuthi abantu bajabule kwesinye isikhathi. Although lokho kokujabula ngikuhlanganisa nokuba informative as well, ngoba there's a lot of information in entertaining. So ngingacathi ungakuhlanganisa lokho kokubili. Bese kuba khona okugcina ke engikubalile, mhlambe ngishile kokunye, kodwa kukhona lokho okugcina ukuthi sibhalela ukuthi songe must preserve imlando yethu noma ama-histories ethu. Siqopha imlando uma sibhala kwesinye isikhathi. So ikho-ke kubalulekile ukubhala. Noma ngabe ubhala i-fiction, okusho ukuthi-ke ubhala iy'ndaba nje ezingelona engezona ezangempela noma amaqiniso. Njengoba ungabhalela mhlawumbe ifilimu edlala ku-TV, uyabona lo ubhala into mhlawumbe engekho real, engalona iqiniso, kodwa ethathayo emaqinisweni asempilweni esiyiphilayo. Noma-ke ubhale i-non-fiction. I-non-fiction mhlawumbe ubhala autobiography, ubhala ngomuntu othile, or biography yomuntu othile, noma ubhale yakho i-biography, mhlawumbe usebenzisa umbhalo othile abhale ngawe, which will be autobiography leyo. Bese-ke kube khona incwadi ey'fundisa mhlawumbe nolwazi kweze-science, mhlawumbe kwey'kamoya, mhlawumbe ulwazi ekuthungeni, njengoba nami ngibuye ngithunge iy'khwama, noma ube nolwazi ekwenzeni zonke izinto ezakhiwayo, ekwakheni. Ngibuye ngikwakha ifenisha-ke mina, khona ifenisha engibuye ngiyakhe. Mhlawumbe ufuna ukubhala ngefenisha mhlawumbe oyakhayo, ufuna ukusharisha ukuthi uyakha kanjani, wenze ney'thombe lapho kulowo mbhalo, uyabona. Ufuna ukubhala amaculo mhlawumbe encwadini, bese-ke nawo futhi wabelane ngawo nomhlaba wonke, ukwazi ukuwathola amaculo akho. Noma yini enye mhlawumbe ucraft othile owakha, mhlawumbe wakhe inkamba, mhlawumbe wakha amalala, izinto ezenziwa ngelala, izinto ezenziwa ngelala. Mhlawumbe wenza izinto mhlawumbe ama-musical instruments, ama-instrument lawa okudlala umculo. Mhlawumbe zonke izinto ezizakhayo. Noma ngabe wakha izindlu, ungabhala ngokwakha izindlu. Noma ngabe ukhanda ogesi, ungabhala ngokukhanda ogesi. Anything. Okunye ungakubhalela iy'kole ukuthi zikusebenzise kube ama-textbook. Ungabhala nange-language, ngolimi esilikhulumayo. Mhlawumbe umZulu njengami, ubhale ngolimi lwesiZulu. Mhlawumbe ubhale izaga zonke uyiliste, ubhale izisho, noma ubhale yonke into ephathene nolimi ebalulekile ngolimi lwesiZulu. Mhlawumbe ubhale mhlawumbe ama-terms asetshenziswa namhlanje, mhlawumbe ayi-slang, noma isitsotsi, noma
angazi kuthiwa isitsotsi mhlampe itsotsi-tani. Kodwa-ke ubhale mhlampe ngokuhlukana kwey'gaba ze-language esiyikhulumayo ukuthi la usuke ukhuluma le nhlobo isiZulu, la usukhuluma le nhlobo isiZulu, la usukhuluma ngenhlobo uyihlukanisa izinto. Mhlambe leyo ncwadi-ke mhlambe igcine isebenze ey'kolweni, yabona isetshenziswa iy'ngane zesikole zikwazi ukuthi-ke zifunde-ke ulimi ngaleyo ndlela. Kuningi nokunye-ke mhlampe esingakubhala, abanye befeshini angabhala ngefeshini okwasengikushilo nokuthunga phakathi. Kuningi, abanye babhala ngey'ngadi. Uma uthanda ingadi ungabhala ngengadi ukuthi izinto mawazi imithi elaphayo esiZulu ungabhala ngemithi yesiZulu, ubhale incwadi ngemithi yesiZulu. Ucobelelane nabantu ukuthi uma usebenzisa iboza or noma usebenzisa noma yini oyisebenzisayo kusiza kanjani, uyayibona leyo nto empilweni, uyayibona leyo nto nge-experience-ke osuke unayo la, uyabona. Kanje nodokotela nawo ngokunjalo bangabhala nabo ngezinto zabo ukuthi-ke yini ebalulekile mhlawumbe izifo abantu efanele mhlawumbe fanele bay'vikele kanjani ezifeni uma besendlini emakhaya. Uma ubhala incwadi ephathene nokuthi uma bekuba khona ama-injuries ethile ekhaya wenze njani ukuze mhlampe ubambe mhlampe kungakafiki udokotela, ubambe ukuthi ingonakali kakhulu mhlawumbe ngaphandle kokuthi uyifake engozini. So kuningi izinto esingayibhala, uyabona. Kodwa ukubhala into engiyinothisile ngako ukuthi konke kubalulekile ngoba kugcina ulwazi ngabantu, i-culture. Ukubhala nge-culture noma ngesiko labantu, konke ukubhala. Ngoba uma ubhala indlela obhala ngayo igcina isikhathi leso ukuthi ngoba wabhala kanje, incwadi wayibhala kanje, kusho ukuthi kwakuyilesi sikhathi ngoba ngaleso sikhathi iy'ncwadi zayibhalwa kusetshenziswa lokhu nalokhu. So usuyazi ukuthi lo nyaka between 2020 no-2030 mhlawumbe obhala ngawo, uyabona. Sekuyabonakala ukuthi le ncwadi mhlambe uma kuthiwa i-date ayikho ayibonakali, kodwa uma kubonakala indlela obhale ngayo bese kubonakala ukuthi incwadi yale minyaka le, bese bayakwazi abantu-ke mhlambe in the future abantu bekusasa. Ngase isigqoko sami sengiyasona nje manje ngoba phela ngifuna umusi wenkomo omusha wanamhlanje. Akufuneki ngiyone lento yami la. Okay, right. So yabona sengiyididisile-ke manje. So kubalulekile ukuthi-ke sibhale ngoba we are preserving i-culture ngey'ndlela ey'ningi nangendlela engigqoke ngayo. Uyabona njengoba ngigqoke le skipa nale qhaza namalokhuzana, yabona. Sekuyabonakala ukuthi-ke usungakhuluma into ende ngalokhu engikugqokile ukuthi isigqoko lesi sikanjani, mhlampe lokhu engikugqokile ey'ndlebeni kukanjani, iskipa sikanjani, usubona nesikhathi, yabona. Ngisho i-background uma ubuka ngemva kwami usuyakwazi ukubona ukuthi isikhathi esithile lesi mhlampe or indawo ethile leyo, uyakwazi ukufunda lezo zinto lezo. Futhi ukubhala, uyazi interesting lento yokubhala ngoba ukubhala unga-equate to ukuthatha ividiyo le. Ukuthi njengoba ngithatha ividiyo sengi-preserve i-history already by taking this video nje. I preserved this history yamanje, uyabona. Sengathi umuntu uzoyibuka kusasa abone ukuthi kwakwenzeka lokhu ngesikhathi esithile, ebuka nje engangilalele, ebuka nje isithombe, yabo. So ukubhala-ke kubaluleke ngaleyo ndlela ngoba kugcina imilando yethu. Leading-ke to ukuthi-ke manje kusilidele ekutheni-ke noma kusiholele ekutheni sikhulume ngokuthi-ke yini ngicabange kanjalo indaba importance noma ukubaluleka kokubhala iminyaka neminyaka about impilo yethu. Sengichazile ukuthi impilo yethu izo zonke izinto esizenzayo, akukona nje ukuthi iy'ndaba zokuthi ubani uxabene nobani, ubani ugebenge bani, ubani, akuzona lezo zinto, but it's everything we do, whether formal, whether at work, whether professionally, not professional, everything we do must be documented.
must be documented unyaka nonyaka. Ukuze sipreserve-ke le history noma siyonge i-history, siqophe le history le noma lo mlando siwuqophe ngale ndlela unyaka nonyaka. Into eyangenza-ke also ngicabange kanjalo ukuthi kubalulekile ukuqopha ngalezo y'ndlela ukuthi yazi ngathi ngiyabheka ngelinye ilanga online ngifuna iy'thombe nje ziselokishini langakithi KwaMashu, Tuzu, right. Mangiya online ngifuna iy'thombe ey'ndala ngoba ngiyalazi lelo lokishi kudala uyabona leyo nto. Ngifuna-ke ngingena online ngifuna lezo y'thombe. Mangithi ngiyabheka angitholi lutho, ngithi ngiyabheka oforum bethu bakudala ababakhiwe nje ngey'tini be-brown yabona bama-bricks nje angafakwe angaplasterishiwe angaplasteliwe. Angitholi lutho yabo. Nginaso isithombe mina sakithi uyabona esingaplasteliwe sisanoforum nje ongaplasteliwe esasiwuphiwe uhulumeni ongenziwe lutho uyabona. Khona nesinye esikhombisa i-distance ekude kakhulu uyabona. Oforum ababebasha ababesakhiwa kodwa kuncane lolo lwazi online, kuncane lolo lwazi mase ungena online uthi uyalifuna ufuna ukubona lezi thombe zama-70s to 80s to 90s. Kwathi ngelinye ilanga ngikwaMuhle eThekwini kwi-museum kamasipala. Ngase ngingena-ke la khona kuney'thombe khona-ke ku-museum la okhombisa khona-ke iTheku, right. Amalokishi aseThekwini oNtuzuma, oMashu, oMlazi, oClermont, uyabona oLamonti. Hey, yazi ngendlela kwakumnandi ngakubona lezo y'thombe. Kwakumnandi ngale ndlela yazi it was like yabo going back kwi-history. Seeing kwesinye isikhathi engazange ngisibone mina ngoba ngazalwa mhlampe yabo later on. Ngakwazi usibona isikhathi sasama-60s yabo nama-70s ngangawabona ngoba ngangizalwa ngama-70s. So angiwabonanga ama-70s yabo. Angiwabonanga ngaze ngavuleka amehlo kahle mhlambe late 70s to 80s ngiqala ukubona ukuthi into engayikhumbula ngisho kwi-memory kahle mhlambe ngikhumbula late 70s yabo, not necessarily in early 70s because ngangaboni lutho lapho ngangisanda ukuzalwa. So kwakumnandi kamuhle ukubona leyo information ngingene khona ngiyibone ngithi wow, hey madoda, hey KwaMashu uyabona ngibone nesiteshi sakaMashu okunye ngaze ngakusherisha online. Ngibona isiteshi sakaMashu indlela esasiyona ngendlela futhi engisikhumbula ngayo kudala uyabona. I could see leso siteshi lapha siyisona ngaleyo ndlela although iy'moto zazindadlana kunalezi engizaziyo mina noma engangiyibona ngesikhathi engangikhula ngaso yabo. But ngiyakwazi ukubona ukuthi this is similar indlela ezimi ngayo zimi ngale ndlela engikhumbula ngayo ngisemncane uyabona. So kumnandi ukubona lezo zinto uphinde ubone nama-adverts angaleso sikhathi emabhodini, ubona ama-adverts otshwala nama-cool drink phezulu lapha esiteshini kaMashu uyabona. So lezo zinto lezo hey leyo information invaluable kakhulu, ibaluleke kakhulu le information ukuthi siyi-preserve siyibeke. Yabona thina-ke bantu abampisholo asizange sikwenze kahle lokho uyabona. Okuningi okusivimbile iminyaka neminyaka. Okunye okwakuthathwa ama-photos ayethathwa abantu amanye ayithathelwa imisebenzi ukuthi ama-journalist athathela ukuthi mhlawumbe igcine i-own-wa iphephandaba lawo ma-photos ahlale kwi-newspaper archive uyabona singakwazi ukuwa-own-a noma singakwazi ukuwabona. So wabona mhla i-newspaper ithanda ukuwaveza publicly yabo. So but-ke today baningi abantu ababeshutha iy'thombe kudala but lezo y'thombe ezabo yabona bayisherishi online. They haven't given us lezo y'thombe ukuthi siy'bone online. Mhlambe kufanele mhlambe sicele ukuthi imiphakathi yamalokishi ethu kube khona la idampa iy'thombe zayo online. Idampa iy'thombe so that sizo-preserve i-history as a collective ngey'thombe. Nami ngidampe ezakithi enginazo ey'khombisa ilokishi lethu la khona sasishuthwa khona yabona.
nabanye bajikijele ezabo iy'thombe, sijikijele iy'thombe, kube khona iy'thombe zawo wonke amalokishi nama-rural areas ethu, yabona, wonke, yabona, ukuze si-preserve umlando wabampisholo. Unga-preserve kuphela, kungongeki kuphela umlando walaba ababesemandleni, kodwa kongeke nemilando yemiphakathi yonkana yethu. And so enye into-ke eyangiphatha kabi ukuthi ngingene online ngingayitholi lezo y'thombe kube ngathi i-history ilahlekile, umlando wonke ulahlekile welokishi lethu, yabona. So kwamuhle-ke mawuthola isikhathi uvakashe uhambe uyobona, kuningi ozokubona lapho. Ubona ama-beer halls, iy'thombe zama-beer halls akudala, ubone abantu besuswa emkhumbani besemalokishini, ubone yini enye konje laphaya. That was interesting. Ubona amakhansela angaleso sikhathi, abantu abamnyama ey'ndaweni ey'fana noLamonti, ubone imizi yokuqala yakwaMashu, ubone kuningi nje lapha. Ngikaze ngakushutha okunye, yabona, ngifuna ukukubeka kahle ngikubuke. Ubona ngisho ama-truck ayehamba ngaleso sikhathi ukuthi ayenjani ama-truck angaleso sikhathi. Okungilidela-ke kwi-section elandelayo i-importance yey'thombe zebhayisikobho noma ama-movie. Ama-movie akuyona into engangiyibuka kakhulu kudala, yabona. There was a time la khona engangi-discourage khona. Ngaze ngangayithenga i-TV kwami ngoba ngithi uma ngibuka i-TV izolimaza i-creativity yey'ngane zami, yomndeni wami, izosithathela nesikhathi mhlawumbe, uyabona. Kwahamba ngagcina ngiwushintsha umqondo, ngaba ne-TV ngelinye ilanga, ngaqala ngabukela amafilimu. Not that ngangakaze ngiwabuke ngaphambilini, ngangiwabuka ngisemncane, yabo, kodwa kwaba khona isikhathi la khona ngigcina ngithi angiyikhathe leyo lokhuzana. Angingabi influenced by i-media too much noma i-TV kakhulu, so that ngizokwazi ukucabanga outside the box, nefamily yami ikwazi ukucabanga outside the box, ingabi limited by i-media. Mhlawumbe-ke there was something good about that, yabona. Abantu baye bafike bangibuza ukuthi, hawu, unayo i-TV yini ndaba, yabona. Mhlawumbe there was something good about that in terms of limiting bad influences from the outside, but also leyo nto yokulimitha, uma sengicabanga down the line, inobugwala futhi ukusaba ukuthi hey, uma ungekho influenced by the outside, then you don't become strong enough to know how to withstand noma to know how to ukuthi ukwazi ukuthi ube ukwazi ukumelana nazo zonke iy'phepho ezivela wonke ama-direction, wonke ngakuzo zonke iy'nhlangothi zokuphila. So kubalulekile ukuthi uyivumele ukuthi uvuleleke ebantwini ukuze basho laba abafuna ukusho ngawe nangaloko okushoyo. Ukuthatha ividiyo nje lokhu kwenza lokho ukuthi ngivulela abantu ukuthi basho noma yini ngevidiyo engiyithathayo, nanoma yini bayibonayo kumina. Abanye bakhomenta ngentshebe, abanye bakhomente ngesigqobo, abanye bakhomente ngezinto ey'ningi. So athi omunye ade ukhomenta ngentshebe yami izolo nje, sahleka leyo nto ukuthi nje, hawu, swaba nje kwasho wacima kwathini, yabona. So kunjalo-ke uba exposed. So ukuba ne-TV was limiting outside influences. Maybe you can still do that. Kube khona isikhathi la khona uthi uba ne-fasting ye-social media, fasting ye-television, whatever. I-TV asisayibuka kakhulu, kodwa i-fasting yalezi zinto esiy'bukayo zonke eziyi-media, eziyi-electronic media, ukuze mhlambe u-allow ukuthi ingqondo ikwazi ukuthi mhlambe ibe creative on its own, ngaphandle ukuthi ikopele le ngaphandle ukuthi-ke impilo iphilwa kanjani, ikopele leyo nto, ikwazi ukuyakha yona i-direction yempilo yayo.
ukuthi ifuna ingqondo yakho ifuna ukuthatha i-direction yiphi, uyabona, ukwazi ukuyakha leyo nto ngengqondo ukuthi ufuna ukuthatha yiphi i-direction ngaphandle kwama-influences angaphandle. And so well, ngaphinde-ke ngabuyela-ke ekutheni ngibe ne-television, ngase ngingena kuma-movies. Khona isikhathi la khona ama-movies ngawabuka kakhulu ngale ndlela ukuthi I got to know every actor, every movie, well, many movies, but-ke nginama-preferences ama-movie engiwabukayo. Amanye ngiyawanqena, amanye ngiyawathanda, yabo. So I still think that I'm limiting myself ngokuthi ngingawabuki lawo engiwanqenayo. Kodwa-ke yeah, so but-ke mhlambe abanye bangawabuka, abanye mhlambe it's good bawabuke, mhlambe sesoyithola i-experience yabo kubona laba abawabukayo, nami ngizosherisha engikwaziyo. So but what I'm trying to say la ukuthi, engifuna ukusho la ukuthi ama-movies, yabona isigqoko sami sisiyajeka futhi ngifuna siqonde khona ningasiboni ngendlela e-wrong lesigqoko, nisibone ngendlela engifuna nisibone ngayo. Okay, yeah, ngifuna nisibone kanje. Okay, right. Into ebalulekile ngama-movie that I noticed, ngike ngakuthinta kancane mhlawumbe, ukuthi uma ubukela i-movie noma uma ubona ibhayisikobho, spoon leso, uma kuthiwa yini umdlalo welokhuzana, kuthiwa yini ngesiZulu, kodwa-ke i-movie kulungile ngoba niyayazi ukuthi i-movie yini. So uma ubuka i-movie, especially ama-movies amadala, namasha it's fine, right? Angiqali kulawa amadala kuqala. Kula madala, what we are able to see is i-context, isikhathi kuma-movies athile, but fa uyazi i-movie, yabona, that is more realistic, especially uma ufuna ukwazi i-history yesikhathi, ngoba ngizama ukukhuluma nge-preservation ye-history, history ye-environment itself, yabantu, ye-culture, yesiko, uyayibona leyo nto. Uma ufuna leyo history ukuthi ibe preserved, ufuna ukubona leyo history, then uzobuka ama-movies that are just documenting, whether it's love stories, whether it's crime dramas or whatever, yabona, whatever category ye-movie. So uma ubuka lawo mafilimu, you are able to see iy'moto zesikhathi, ukwazi ukubona amabhilidi, ukwazi ukubona iy'moto ezihamba ngaleso sikhathi, ukwazi ukubona amabhilidi esikhathi, ukwazi ukubona iy'ngubo ezayigqoka ngaleso sikhathi, ukwazi ukubona indlela ababekhuluma ngayo ngaleso sikhathi, hairstyles, macici, jewelry, whatever, zonke izinto yabo, ngaleso sikhathi uyakwazi ukuyibona uma ngabe ubukela these films or noma lama-movies, yabona. Uyakwazi ukubona lezo zinto. So they are captured, culture is captured kuma-visuals nge-movie le osuke uyibukele, yabo, osuke ubukela endala, yabona. So I thought it was very important to watch lama-movie, yabo, ngoba akudala, ngoba ayakwazi ukuthi ukwazi ukubuyela emumva bese uyaqhathanisa ukuthi, oh, kwakhona ifoni enje, babesenza ifoni enentambo exhunywa odongeni, ukwazi ukubona ukuthi, oh, yini enye mhlawumbe amabhanoyi ayinje asetshenziswa ngaleso sikhathi, uyakwazi ukubona kulawo ma-movie. Zonke izinto nje ababeyisebenzisa, yonke into, ngisho udonga ukuthi babelipenda kanje, babefaka i-wallpaper enje, or babenza ne-quality, ukuthi i-quality yayingakanani ngaleso sikhathi, yayiphezulu i-quality yezinto ababeyisebenzisa noma yayiphansi, yabo. Nanokuthi-ke uma beveza ama-movies aveza abantu abampofu, ahluke ngani kulaba ababe-rich ngaleso sikhathi. Abantu abempofu ayinjani ama-conditions abo okuphila, noma izimo zabo zokuphila zazinjani, ezalaba abanemali zazinjani. Uyakwazi ukukubona
kumafilimu amadala uyakwazi ukuqhathanisa leso sikhathi bese ubuka isikhathi ophila kusona namhlanje ubuka lawo mafilimu. So ama-movies kumina historical documentation awona nje kuphela entertainment, but they carry a lot of data yethu noma information yethu esingayisebenzisa ukuthi-ke si-understand-e isikhathi esidala. That's why kubalulekile ukuthi-ke siqophe njalo ngoba uma siqopha songa umlando wethu, siyawonga ukuze ukwazi usebenzele ikusasa. Enye into siyazihumanizer ngokuthi sizilokhuze, siziqophe noma sibhale ngathi. Sizinikeza ukuphila ngamanye amazwi, sisinikeza ubuntu nokuphila ngokuthi sibhale ngey'mpilo zethu ngoba uma senza njalo emhlabeni olina towards erasing noma ekucimeni abantu, otshekela ekucimeni abantu, ngoba abantu bayacinywa abantu. Uyabona abantu uma besaba abantu abathile besaba ukuthi umlando wakho uzoveza ukuthi owabo umlando unjani ngokwangempela, bayawucima owakho umlando ngoba benzela ukuthi ungaveli owabo. Ngoba kungenzeka ukuthi owabo bawakhe ngendlela yokuthi bakhohlise kuwona. Kube khona izinto ey'ningi abangakhuluma iqiniso ngazo kuwona umlando, yabona, wabo. Uma bengakhuluma iqiniso ngomlando wabo, babenze sure ukuthi owakho awukho, ucimile, ukuze kungaveli ukuthi wake waba khona, yabona. So kubalulekile ukubhala because emhlabeni sinalowo mlando. Noma ngabe wenziwa akade becindezela isizwe esithile noma abantu abathile kade becindezela abantu abathile. Kwesinye isikhathi kuba imindeni ethile ecindezela eminye imindeni, yabona. Emphakathini nje suke niphila wona utholukuthi bafuna ungaveli, ningaveli nina, yabona. Uma sekuvele bona kuyenzeka lokho, uyabona leyo nto. Bakwenze ngendlela-ke engenalo iqiniso lokho, yabona. Bese kulahleka-ke ngaleyo ndlela-ke, into ebuhlungu ngaleyo nto kulahleka iqiniso. Kulahleka iqiniso abantu ekufanele ngabe bayalazi ngomlando, uyabona. Nelingabenza ukuthi baye phambili kangcono uma ngabe likhona lelo qiniso. Abakwazi ukuya phambili kahle uma kukhona i-gap kwi-history yabo engazi ukuthi iyayaphi noma i-gap e-fabricated, eyakhiwe engazange ibe natural, yabona. Engayona i-natural progression yempilo yalowo mphakathi. So uma kunaleyo gap then there's a problem ngoba lowo mphakathi awusakwazi ukuya kahle phambili. Ubulahle isikhathi esithile noma wasiphambanisa leso sikhathi. Asisenalo iqiniso. Bathi noma bethi abantu bashona emuva bangawutholi umlando kahle. Bathi kungahlangani kahle ukuthi kwakwenze njani, yabona. Bese izinto zimane zizonakala, yabo. Mhlawumbe enye into efanele siyilungise esikweni lethu bantu bakithi ukuthi sizame ukuba neqiniso. Sazi ukuthi alilimazi iqiniso. Sazi futhi ukuthi akusizi ukujaha ukuthi sibe namandla, ube nepower, ube nani. Akusizi ukujaha into enjengalezo ngoba ukujaha kulimaza umlando uwonkana, not just lowo muntu osuke ukuthi uyamlimaza noma leyo community ukuthi uyayilimaza, but ulimaza izinto eziningi ey'phathelene ne-progress yesintu, yabona, uma ulimaza lowo mlando loyo. So ama-movies-ke, okay, sibuyele back to movies. Ama-movies are very important ngoba they capture-ke impilo yabantu. So we need to have our own movies aveza iy'mpilo zethu kumalokishi esiphila kona. Singavezi nje ama-movie aveza kuphela impilo ethile kuphela ekhethwe u-director kuphela, but kube impilo yonke
ngathi evelayo. Kwaba impilo nje ethile kuphela edayisayo ababona engathi izodayisa yabona. Bese besivezela yona mhlampe laba abakhethayo ukudlala ukwenza iy'thombe lezi esiyibukayo. But kube yonke into into engiyithandayo noma kade ngingafuni ukukhuluma ngo-TikTok manje kodwa u-TikTok ngiwuthanda ngoba lezo y'tori zikhona lezi ezi-realistic, eziyiqiniso ngathi sonke yabona. Kakhulukazi-ke ngifuna ukubheka kuthina esimpisholo thina abaseMzansi kakhulukazi. Kakhulukazi kwabangakithi-ke e-KZN naseThekwini. Ekutheni mawulalela o-TikTok uzwa ziningi izinto oyizwayo. Language yinhle, kuningi man okutholayo uyabona. Kuningi izinto abangay'funda abantu ngizama ukusho njalo. Ngoba si-documented laphana ko-TikTok. Noma isikhathi samanje si-documented very well ko-TikTok. So uyakwazi ukubona indlela abantu abacabanga ngayo, indlela abantu abakhuluma ngayo, izinto abane-interest yazo futhi abay'thandayo. Uyakwazi ukuzibona lapho ulalele and uyabona. Mhlambe enye into eyenza ukuthi abantu badonseleke kakhulu kuwona ukudlula amanye ama-medias akhona, ama-social media akhona. Okay, bengingafuni ukusheshe ngikhulume ngawo. Olunye-ke uhlobo lwama-movie engibona engathi libaluleke kakhulu ilolu oluphathelene ne-imagination noma ukuphupha, to-dream or to imagine njenge-science fiction. Mawubuka nje ama-movies lawa-ke aseNtshonalanga, ama-movies afana no-Star Trek, angazi noma kwakuyi-T_V series noma kwakuyi-movie angisakhumbuli kahle. Into ey'fana nalezo. Ila khona uthola khona ukuthi izinto ey'fana nama innovation ye-technology esinawo namhlanje ayicatshangwa kuma-movies afana nalawo. Noma kuyi-fiction mhlampe ebhalwayo efana nalawo ma-movies imaginative noma enoku-dream-a noma nokuphupha. Eyakha izinto mhlampe i-literature noma izincwadi ezakha izinto ezingakabi bikho, eziyicabangayo lezo zinto ezingakabi bikho. Bese kuthi ngelinye ilanga mhlampe emva kweminyaka ewu-20, 30 ezayo uthole ukuthi sesinazo lezo zinto. Izinto ey'fana nama-cellphone namhlanje. Izinto ey'fana nama-smartphone ane-glass manje. Abanye sebecabanga nokuthi ingabe bikho ngisho isidingo se-screen ukwazi ukubona emoyeni. Yonke into ofuna ukuyibona angazi-ke kanjani kodwa-ke ayikho into engenzeki uma usubuka kulowo mlando omdala we-imagination world yabo. Wala khona kucatshangwa izinto ezintsha ey'ngekho. Uyabona ukuthi ayikho into cishe engeke yenzeka ngoba into ey'ningi ezayacatshangwa kulawo mafilimu ziyenzeka namhlanje. So lamafilimu ayadala ngempela ngempela. Ngoba kuyasho kuthiwa izwi liyadala namafilimu nawo ngokunjalo ayadala. Uma sicabanga into ethile kwifilimu ethile siyakwazi ukudala ikusasa. Uma siyicabanga kwifilimu ethile into ethile entsha engekho siyakwazi ukuyidala kusasa. Yikho kubalulekile ukuthi-ke iy'thombe ezizakhayo noma amafilimu esiwakhayo akwazi ukuthi kusasa asakhele ikusasa elihle. Uma kuwukuthi kukhona into ayicabanga ngekusasa lawo mafilimu akwazi ukusicabangela into enempumelelo enhle kusasa njengabantu abampisholo. So lawo ma-movies iyiphi enye nje i-movie yaseNtshonalanga mhlambe le ene-character ye-Force nani? Yini igama layo nje sengikhohliwe. Khona ene-Force enye kodwa nayo endala nayo ehlale bayibuyise futhi. Sengikhohlwe ukuthi iyiphi. Enye-ke leyo kubantu abampisholo-ke I think asikakangeni la khona thina la eMzansi. La senza khona amafilimu ayi-science fiction. Asikakafiki lapho. So asikakaphuphi lezo zinto siy'phuphe
bese sikhombisana sodwa, sikwazi ukukhombisana lamaphupho sodwa kumafilimu. Sikwazi ukuwabona kumafilimu lamaphupho esiwaphuphayo in the form of science fiction. Mhlambe enye into esidinga ukuthi-ke siyicabange kusasa ukuthi sibe namafilimu afana nalawo, ngoba nathi siyadinga ukuthi-ke kwi-technology sikhombise ukuthi si-part of i-development yayo, asikho nje kwi-back seat. We're not just watching kodwa we are participants kuyona, kwi-development yayo. So amafilimu are very important-ke ngaleyo ndlela-ke. Maningi namanye-ke ney'tayela zokubhala ey'ningi, o-Ben Okri, abantu mabebhala babhale kwesinye isikhathi surrealism style sokubhala lesi ukuthi mawusifunda ungene ephupheni, udubuke ephupheni, kube ngathi usephupheni ubona izinto zibheke la kungafanele y'bheke khona, zenze izinto engafanele zizenze. Ezinye iy'tayela ezi-interesting zokubhala lezo ezingagcini kuphela ey'ncwadini. Leso style sibuye siphumele futhi nakwi-art e-visual ebonakalayo, art le ependwayo nedwetshwayo. Njengomunye wabalokhuzana wama-artist wasentshonalanga uSalvador Dali, engihlale ngimkhowutha njalo uma ngikhuluma ngale nto ekuthiwa i-space time, ngoba wabhala amawashi e-influence-wa yileyo science leyo ngaleso sikhathi, ngoba kwakuyisikhathi so-Einstein besanda ukukhuluma ngaleyo nto. Naye in those early 1900s uma ngingaphosisi uqhamuka-ke ne-art naye, yabo-ke iy'khathi zo-World War I kuya ku-World War II, between leso sikhathi leso uqhamuka ne-art-ke yamawashi agaxeke ey'ngodweni nasematsheni nakuphi, angisazi nje injani leya lokhuza lesa sithombe, kodwa-ke agaxekile nje uyabona. Abhendwa i-space njengoba lisho igama i-space time. Ngike ngakhuluma kulama vidiyo adlule ukuthi-ke i-space time i-fabric noma indwangu ekwi-space la khona zonke izinto y'hleli khona ezikhona emkhathini la y'hleli khona, including thina nemihlaba ekhona sihleli kusona le-space time. So yonke into ihleli phezu kwaso ekhona edaliwe uma kuthiwa kuyadalwa, yonke into ihleli kule space time, ihleli khona, konke kuhleli lapho. Create i-gravity futhi as kuhlala phezu kwalelokhuzana kwale fabric le, yabona. Kodwa-ke ngasho last time ukuthi it's a complicated subject le, ichazwa kahle abantu be-science, yabo. So but it's an interesting one at the same time. So naye uDali is not a scientist, kodwa uSalvador akayona i-scientist, uyi-artist. Udweba lama-clocks lawa-ke useyawagaxa-ke ukuthi abhendwa i-space. I-space iy'ngodo, zise-space-ini zonke ley'ngodo, nazo zonke izinto la kugaxeke khona lama-clocks la ngathi ayiy'ndwangu, asegaxeke lamawashi kwangathi ayiy'ndwangu zinekwe ocingweni likalayini, ulayini lo wey'ngubo. So leyo nto is interesting uma uyibuka-ke laphaya la khona iy'ncwadi ey'bhalwayo zihambisana ziba surreal, ezi-surreal angisho njalo, ezi-surreal type of art, nezincwadi ne-art surrealist nayo yenza exactly the same things, same thing as well, uyabona. So izama uku-interpret-a into ebhalwe noma eshiwo i-science, i-interpret-e ngento ebonakalayo, uyabona. Lezi zinto siyadinga ukungena kuzona nathi, abaningi bakhona for sure sebekwenza, ngoba-ke ukudweba into endala-ke abantu abampisholo ne-art, yabona, into endala abayenzayo, yabona. Into esingakayenzi ile ekuthiwa i-science fiction asikakayenzi leyo, kodwa-ke i-art nje yonke nje, whether i-sculpture, whether ukudweba, whether ukuthunga, whether ukwenzani, siyakwenza konke lokho, yabo. Noma singakakwenzi ngendlela esenza sicebe, noma sikwazi ukuthi sibuyise inzuzo ezweni lethu, likwazi ukuceba izwe lethu ngezinto esizenzayo.
Kade ngibona omunye nje enze icathulo ezisa-real. Yazi I was like, hey, yazi this is interesting uyabona. Into ongayilindele ukuthi fanele uyibone ey'cathulweni uyayibona kulesa sicathulo asakhile. Uyabona? Ukunikeza omunye umqondo uyabona nendlela enye yokucabanga nengqondo yakho uyayinyakazisa ukuze ikwazi ukucabanga ngendlela ezintsha. And leyo nto iyasiza isa-real art in terms of shaking your mind. Into angayinothisi ukuze ukwazi ukuthi ucabange ngendlela ziningi ngendlela sorry ngendlela entsha mhlambe inikeza ngisho ukhiye ukuvula omunye umnyango engqondweni ovaliwe ukwazi ukuwuvula ukwazi ukucabanga nangezinye iy'ndlela yabona kade usuyivalele kanti mhlambe impilo yakho mhlambe imi lapho ayiphumeleli ngoba ikhiwe iloya mnyango ikhiyeleke laphaya until uze ufunde le literature uthi mase uyifundile le literature bese kuyavuleka lo mnyango bese nempilo yakho ithole ukuphefumula ukhululeke uma usuvule lowo mnyango loyo. So ziyasiza lezi zinto ukuthi-ke sizenze siy'bhale nangendlela esiyiyona thina esimpisholo. Singabhali ububi sibhale ubuhle uyabona. Noma kuthiwa sibhala isa-real art or surrealism type of art. Noma ngabe what kind of literature yabo, whether it's crime kodwa yonke into yethu siyibhale in such a way that ibe ne-progress ingasicekeli phansi kodwa isinikeze progress noma isinikeze amaqiniso. Uma kukubi akuba amaqiniso ngempilo yethu yabo ngoba ungayenza into engekho acceptable kwi-art uyiveze kodwa uyivezela ukuthi kuvela amaqiniso ngabantu not ukuthi ufundise okubi ngabantu uyabona. So there must be a way in how you do it eyenza lokho yenza ukuthi kuvele iqiniso ngoba ekugcineni we need to be people abalazi iqiniso ngathi singabi abantu abadukile nje kodwa kube ngathi abadukanga kodwa sibe sidukile uyayibona leyo nto. So yeah, so those are movies yabona maningi-ke ama-types of movies ne-literature enye iy'nhlobonhlobo ungayi-categorize-a kushona ilanga. Enye into-ke engifisa ukuya kuyona mayelana nokubhala noma nokuqopha ngempilo yethu thina esimpisholo. Ngake ngaba nenhlanhla yokuthi-ke njenge-artist ngitravele noma ngihambele iy'ndawo ey'hlukene amazwe ahlukene. Ekuhambeni kwami ngihambela la mazwe ahlukene ngangihamba ngi-naive noma ngingazi lutho ngala mazwe ngiqala ukuya kuwona right. Ngangihamba ngazi ukuthi okay mhlambe-ke before ngihambe into engangiyenza ngangibheka nje phansi ukuthi okay njengoba sesihamba-ke sekusekhona o-internet usuyakwazi ukuya kukhompyutha uthi efonini ubheke lapha phansi ukuthi-ke uma ubingelela lapha fa ubingelele kanjani la uya khona, ubugebengu bunjani la uya khona, i-transport imi kanjani, ukudla kubiza malini, indawo yokuhlala ibiza malini, indlela zokukhombisa ukuhlonipha kulelo zwe engiya kulona iziphi, ngizokukhombisa ngani ukuhlonipha uma ngiya khona, yabo. So ngangibheka izinto ey'fana nalezo nokudla ukuthi ukudla kwakhona kunjani, nokuthi izinto ikude kangakanani, i-transport imi kanjani, ukugibela kanjani, uyabona kuyarojwa yini bayakurobha yini khona noma abakurobhi, uma bekurobha bakurobha kanjani. Zonke izinto I was lucky to be able to ukuthi ngihambe-ke ngikwazi ukuthi-ke ngiplanele i-trip yami bese ngiphinde ngithi uma ngifika lapho ngifike ngingazi lutho ngendawo bese ngifunda nje ngokuyibuka, ngifunde ngokuyi-experience-a while I was there kuleso sikhashana enganginaso lapho. Kwesinye isikhathi-ke uthola ukuthi-ke uma ngiya khona angithi angazi lutho
angazi lutho, angaze ngiye khona ngaphambilini. So kukhona lento yokuthi ngihambe nginengqondo enginayo ngalelo zwe, kodwa imaginative noma engiyazi mhlambe ngilazi lelo zwe ngokulibona ku-T_V, uyayibona leyo nto. So ngihambe ngaleyo ngqondo le. Kwesinye isikhathi utholukuthi akulona izwe olibona njalo ku-T_V noma olibona njalo ku-T_V noma yabona ey'ntweni kuma-movies athile noma kuyini noma ey'ndabeni. So utholukuthi awulazi kahle, uyabona lelo zwe oya kulona. So kodwa kukhona isithombe osakhayo engqondweni esiyi-fiction, mhlambe malikhona iqiniso elincane osuke unalo engqondweni, kodwa wakha lesithombe, unalesithombe owasakha ngale ndawo. So mawufika khona wehla ebhanoyini, wehlela khona uyaqala ubone ukuthi okay, izinto la zihamba kanje, zihamba kanje, zihamba kanje, zihamba kanje, uyabona, ufunde, uyabona. Ubone ukuthi indlela abantu abenza ngayo izinto khona, indlela abakhuluma ngayo, ufunde enye into that was interesting in one of the countries engaya kuzona, mhlawumbe angizukusho mhlawumbe la ukuthi imaphi amazwe engake ngawahambela. Mhlawumbe ngizosho ngelinye ilanga angazi, mhlawumbe ngizosho futhi uma kuphela, I don't know. But engikukhumbulayo kwelinye lamazwe ukuthi ngangikhomperisha i-religion njengomuntu owayeqhamuka kwi-religious space esithile, uyabona, noma enkolweni ethile. Uma ngifika kula mazwe ngangifika ngibuke ukuthi baphila kanjani ngokwenkolo yakhona, yabona, ngibuke nje, yabona, ukuthi benzani zonke iy'nsuku, yini ziphi izinto abazenzayo, yiziphi izinto indlela abaphila ngayo zonke iy'nsuku. Ngangibuka lokho njalo, uyabona, ngiqhathanisa-ke nala ngivela khona mina ezweni lami eMzansi. Yini enye konje futhi ebalulekile mhlawumbe manokuhamba, but enye into that was interesting engangahlangana nayo, ngangiseThekwini la eLukuzeni, kuphi le ndawo le, igalari, Art Gallery, KZN Gallery, la khona kwakuthiwa kufuneka abantu, ama-artist kufanele eze azosherisha iy'tori noma iy'ndaba abanazo ngamazwe akade bewahambela iminyaka neminyaka mhlawumbe, uyabona, ikhathi ethile abathole ngaso isikhathi ukuthi bahambele amanye amazwe. Ama-artist-ke ahamba njalo, ahlale e-travel-a njalo. So khona isikhathi kwakuthiwa akafike-ke azosherisha ama-experiences awo ngezinto ababey'bona khona ngehlo le-artist, ukuthi wena njenge-artist kwizwe ekade ukulona uboneni, nokuthi kuloko okubona kwakho ukubona okuhlukile, ngoba i-artist ne-artist ine-lens yayo ebona ngayo impilo. Unehlo obona ngalo ukuthi wena ubuka kanje impilo, uyabona, uyibona kanje. So mawuya kwelinye izwe uzolibona lelo zwe ngendlela ethile uwena. Ngeke uze ulibone njengomngani wakho, njengoma wakho, njengomfundisi wakho, uyabona, njengomholi wakho, whatever. Ngeke uzibone izwe ngale, uzolibona ngehlo wena o-experience ngayo, ngehlo le-experience yakho, angisho njalo, uyabona. Whatever your experiences ngempilo yonke kusukela uzalwa uze ube mdala, uzolibona lelo zwe ngalawo mehlo lawo. So nami-ke ekuhambeni kwami ngangibona amazwe engangiwabona ngehlo lami, hhayi ngehlo lomunye umuntu. So lapha e-KZN babefuna-ke ama-artist asherishe leyo information, because leyo documentation, it becomes collective information ngomhlaba, kwi-perspective or nge-perspective yama-South Africans, ngendlela abona ngayo ama-South African la aya khona, akwazi ukuwubona esehlangene awubona kanje umhlaba, ngoba uSibanibani, uMabongo wawubona kanje, uThembelani wawubona kanje, uLerato wawubona kanje, uyabona.
eh, kanjalo kanjalo uyabona. Indlela abawubone ngayo uma bebuka umhlaba be-travel-a emazweni ahlukene abaye kuwona. So ukuhamba-ke enye into emnandi ngoba mina ngike ngithi-ke kuyehluka ukuhamba ngomsebenzi. Uhambe ngoba mhlambe khona i-project noma oyenza phesheya noma mhlawumbe uyofunda phesheya, uzohlala isikhathi eside noma uhambe isikhathi esincane sokuthi uyo-experience-a. Ukuhamba isikhathi esincane uyo-experience, hamba isikhathi eside uyohlala khona, nokuhamba nabangani, nokuhamba ney'hlobo, nokuhamba wedwa, kuyehluka. Zonke lezi zinto ziyehluka ngoba kuyaku-affect-a konke ukuthi uzobona kanjani izwe la uya khona. Yabona uzothi usuka mhlampe uye kwelinye izwe usahamba nenqwaba yabantu, uzolibona izwe nge-perspective yenu nonke nihlangene. Yes, you'll still have your view kodwa okuningi kuzo-affect-wa abanye abantu ohamba nabo ukuthi ukubone ngandlela thile uyabona, ungakuboni ngendlela ubungabona ngayo wena yabo, e-more individualistic, angisho njalo mhlawumbe if kuwukubeka kahle lokho. Eyihlo nje lakho uwedwa ukuthi ubone kanjani wena uwedwa uma ubuka le ndawo le yabona. So and then uyakwazi ukuthi-ke ekuhambeni ukwazi ukuthi uqhathanise-ke izwe lakho, uliqhathanise nani nalamazwe. Also ekuhambeni kwakho uyakwazi ukuyibona uyazi kufana nani, kufana nokuthi uthathe isihlahla sakwelinye izwe uyositshala kwelinye izwe. Uyakwazi ukuyibona njengesihlahla sasemzansi utshaliwe ezweni mhlambe laseNgilandi, uyibone ukuthi hey, yabona unjani uma ula eNgilandi, yabona. Nabantu bakhona babone lesi sihlahla sasemzansi for the first time, besibona singakaze sibe khona la eNgilandi, basibone sitshaliwe la, uyabona. So kunaleyo lento enjalo uyabona. Ngike ngixoxe ngelinye ilanga njalo indaba ehlale ingichaza ngisho njalo uma ngiyicabanga njalo ukuthi ngathi uma ngabe-ke ngifika nje kwelinye izwe lasentshonalanga ngelinye ilanga, mhlambe ngikushilo kwenye i-podcast angazi buye ngikhohlwe uyabona. Angifuni ukusho into ey'ningi la, angifuni ukuthi sigcwale a lot of information ngezinto ngey'ndawo, kodwa-ke ngifuna ukwakha le story, ukuxoxa le story lesi. Ngithi ngathi uma ngifika lezwe, first day wami ngifika ngaya esitolo, ngabuya esitolo, ngithe ngisendleleni ebuyayo esitolo selishona nje ilanga kancane kodwa kusakhanya ngoba namalamba akhona ayikhanya kakhulu uyabona. Ngase ngihlangana nale moto le yabona, sizohlangana ngize ngathi ngiya ku-T junction yona iyaqonda, yabona, ngizojika nami ngilandele yona mabe yabo sengijikile. Ngithi uma ngithi ngisondela kuyona bese ngibonwa yilo baba lo osemdadlana kancane kunami uyabona, umpunga ngisho ekhanda. Ngihlangane naye angibone yabo, abone lesi sihlahla sasemzansi lesi uyabona, asibone sitshaliwe la ezweni lakhe yabona, for the first time akalindele yabona, futhi indawo yayi-remote yabona, kwakuyona indawo ejwayele ukuhanjelwa abantu basemzansi noma abantu nje emhlabeni yabo, indawo e-remote yalelo zwe lelo, noma ekude kulelo zwe engaphithizeli abantu abaningi, right. So uma ngibona lo baba kwangathi uyathuka, wathuka wangibingelela eshayela, azange ame ngisho ukuma into enjani uyabona, wanciphisa mhlawumbe i-speed ngiyacabanga, wangibingelela wagoba, waze wagoba wacishe wathinta i-steering indlela agoba ngayo engibingelela uyabona, nami ngambingelela ngaleyo ndlela ngoba ngase ngibukile-ke sengibhekile la ku-inthanethi ngabona ukuthi oh hhayi, uma ubingelela lapha usuke uhlonipha uma ubingelela kanje uyabona, mawugobisa ikhanda, mawuligobisa kancane kuchaza ukuthi, mawuligobisa kakhulu kuchaza ukuthi uyabona. Ngenza-ke nami leyo nto leyo-ke ayiyenza naye, kwaba i-gesture-ke emnandi leyo kuthina sobabili, kwakumnandi, ngazizwa nami ngathi ngamukelekile kuleli zwe yabona, ngaba ne-experience enhle on my first day, ilanga lokuqala ngifikile yabona, ngazizwa nami hewu madoda yabona, kwamnandi ukuba khona. Iyona experience-ke enye engithanda ukubhala ngayo kwesinye isikhathi uyabona, noma e-informer
i-writing yami, noma ezo-informa futhi i-writing yami ngamanye amazwi, right? So ngangakazi lutho-ke kahle ngalelo zwe, kodwa yabona ngaba ne-experience emnandi ngiqala ukufika khona ngalelo langa. Emini ngalelo langa futhi ngangikade ngithole enye i-experience emnandi futhi khona futhi bengiphathe kahle futhi emini ngalelo langa lelo. So kwase kukwesibili mhlawumbe ngiyacabanga noma mhlawumbe ayi mhlawumbe sekuyisithathu on the same day. It was not the first time, but kwase kuyi-several people engababona ngalelo langa, but this one was interesting uyabona ngoba ngase awenze njani, was very interesting ngoba wayishayela ya into ayi-interesting kakhulu ukuthi wayishayela, wayenza lento eshayela uyabona, and kwangathi uyakujabulela ukukubona lokhu akubonayo la kuleli dolobha lakhe uyabona. So ukuhamba kwethu-ke sihambela la mazwe siba yile zinto lezi, siba ama-art pieces in these countries uyabona, kuba ngathi siyigalari ehambayo, sisi-art piece kwigalari, efika kwigalari, mobile gallery ethile mhlambe, noma ngingathini kule country okuyona. It's like you are an art piece that goes to a gallery where people will see you kuleyo gallery, bakubone, bakubuze imibuzo, uyabona, bakwamukele, bakutshela izinto, bakuxoxela iy'tori. Kwesinye isikhathi ezinye iy'tori ubona ukuthi bakuxoxela into ey'fihliwe uyabona, okungafanele ngabe uyazazi. Kwesinye isikhathi bangakutshela ngisho isitori nge-country yakho ongasazi, esiyi-secret yabona, ethile yabo, bakutshele ngelakho izwe ngoba yabona mhlawumbe bayahlangana nomuntu wezwe lakho batshela isitori esithile ngaye mhlawumbe yabona kwesinye isikhathi. So ukuhamba kuyasinikeza izinto esingayibhala njengabantu abampisholo, uthole ukuthi ngimpisholo, sengikwazi ukubhala ngelinye izwe, ne-experience yami yomuntu owumZulu eChina mhlawumbe, noma mhlambe kuphi, mhlambe eFrance, mhlambe e-Argentina yabona, noma Australia, I don't know, but uthole ukuthi ngiyakwazi ukubhala ngempilo yami lapho yabona. So kodwa-ke kuhlukile-ke uma uzohamba uyohlala isikhathi eside khona. Into ekade ngiyi-notice ukuthi kuba nama-constraints ozoba nawo ekutheni yini ongayibhala, yini engokuyibhale, nama-relationships ekade owenzayo ngoba ama-relationships esiwenzayo ayi-constraints at the same time. Ayakwazi ukuthi asivimbe ekutheni kube khona izinto esingasakwazi ukuzenza ngoba sesakhe ubudlelwano obuthile obenza ukuthi kufihlwe yabona, sekufaka ufihle manje uyabona, ufihle ngento oyibonile ngoba wakhe ubudlelwane nabantu abathile kuleyo ndawo ababhilonga esayidini elithile laleyo ndawo. Kanti if ubungabakhanga ubudlelwane, uba in the middle, you can tell all stories about indawo without yabona ukusaba, ngaphandle ukuthi uzusaba ukuthi uzisho izinto yabona oyibonile, noyithandayo nongayithandi, kanjalo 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 uyabona. So yeah, so ukuhamba kuyasisiza-ke ukuthi sibhale noma besihambela iy'ndawo ey'seduze noma ey'kude kakhulu, kodwa kuyasisiza ukuhamba ukuze sikwazi ukuthi-ke silethe umnotho wolwazi ebantwini bakithi. Mhlawumbe-ke uma sengiyoqeda ngizofisa ukukhuluma ngani ngendlela yokubhala, ukuthi uma ufuna ukubhala incwadi-ke, okay, mhlawumbe yes, okay, ungabhala ngokucula, right, ngokuthi ubhale iculo, iy'ndaba zonke ofuna ukuyibhala zibe seculweni. Ngineculo-ke elithi-ke Nights Along the Nile. Ngangihambene-ke ney'hlobo zami-ke lapha ngiye endaweni ekuthiwa i-Egypt, eGibhithe. Ngihambe ney'hlobo zami basekhaya, siye eGibhithe ngelinye ilanga, saspenda isikhathi nakwi-Nile, eduze kwe-Nile uyabona. As an artist-ke mina ngathi noma ngihleli khona I saw izinto ey'ningi ngendlela engicabanga ngayo nangendlela engibona ngayo, njengoba kade sengishilo ukuthi as an individual
artist or a person, individual person, ngoba sonke nama-experiences okuphila angafani. Noma kuthiwa nizalwe ndawonye kodwa uzoba neyakho wedwa i-experience yempilo. So ngokweyami noma sihleli lapho nje umndeni kodwa kwakukhona izinto engibuyela ne-history engangibuyela kuyona engqondweni. I-history ekade ngiyifunda iminyaka ngoba ngathi uma ngiya khona ngaya sekuningi engikufundile ngezwe lelo uyabona. Okunye ngangikufunde eBhayibhelini ngisakhula, okunye ngikufunda nje emlandweni-ke o-objective, i-history e-objective noma eneqiniswana elithile, eneqiniso asisho njalo. Sunga-argue-isha-ke ukuthi iqiniso kangakanani kodwa i-history le eqinisile le esho amaqiniso la kufanele ngabe awungqongqongqo ngempilo, right? Ngangifunde-ke lolo lwazi olunjalo kanye nolweBhayibheli. Kanti uma ngiya khona-ke, so I was looking, kanti uma ngihleli khona ngangiyicabanga le ndawo ngihleli kuyona ngalezi ndlela eziningi engiy'fundile empilweni. So ngiyibona, ngiyicabanga, ngiyimagina kudala kusekhona oFaro, ngiyimagina kudala, ngiyimagina futhi also in the future, kwikusasa la khona mhlampe i-Afrika yonke isi-united, mhlampe isi-developed yonke, isinemigwaqo, ukwazi ukunqamula usuke eKapa uze ufike eCairo emgwaqweni omuhle owodwa, noma isitimela esisuka yonke indawo esi-criss cross, East, West Africa, South, North, yonke indawo uyabona, ukwazi ukuya noma yikuphi kalula. Ngoba njengamanje kunzima ukuya kula mazwe ngoba sisabanjwe izinto ukwehlukana, asisho nje ukuhlukana okwadaleka kudala kusasihlukanise nange-transportation ey'ndaweni. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi ezweni elithile kodwa fanele uqale ugibele uye kwelinye ukuze uye kwelinye, uyabona? So kuba nzima-ke ukuthi kumuntu osemzansi asuke eMzansi athi uya ezweni elithile kwesinye isikhathi ngoba akuyeki kalula, ukwazi ukuya directly lapho kwesinye isikhathi, uyabona? Angazi-ke noma sekuyashintsha yini manje kodwa bengelula ukuthi siye kalula nje kwamanye amazwe, uyabona? So kwakukhona-ke leyo nto kumina ukuthi-ke ngangiwucabanga-ke umhlaba omdala wase-Afrika, ngihleli lapha ngithule ngihleli bese ngicabanga umhlaba omusha futhi ukuthi ungaba njani umhlaba omusha la khona sesibuyela kwi-glory kodwa sibuyela kwi-glory njenge-Afrika yonke, uyabona? Sesi-developed, kungekho ubumpofu lobu obusixakile namhlanje njengama-African, uyabona? So ngase ngibhale le ngoma-ke kodwa ngangiyibhala ngibuka nje nabantu abahlala khona manje kulela lizwe laseGibhithe, ngibabuka nje indlela abayi-appreciate-a ngayo umfula lo i-Nile, indlela abahlala ngayo ebusuku, bephumela ebusuku, baphuma ebusuku-ke isikhathi eside esiningi abantu bakhona. Baphuma seliyoshona ilanga ngoba emini kuyashisa, so ebusuku kusuke selipholile bese bephuma-ke nemindeni yabo-ke beyohlala lapha-ke ba-enjoy-e nje just i-social, baxoxe, kube mnandi bahlale lapho. So iculo-ke lisho njalo, badla o-ice cream lapho, kudliwa nokudla yonke into, uyabona? Umfula mkhulu mude, uyabona? Uyoshona lapha, yabo? Uyakwazi ukubona ingaphesheya futhi lawo ngoba kunezindlu le ngaphesheya komfula, khona ney'ngapha futhi, uyabona? Kanjalo kanjalo, kukhanya amalambu ngaphesheya nangapha kuyakhanya ebusuku, uyabona? Uyakwazi ukubona zonke lezi. So ingoma isho njalo-ke ingoma engiyibhalile-ke, i-perspective yami noma indlela engibona ngayo njengomuntu waseMzansi ohleli kwi-Nile, obhala nge-Nile ukuthi kwenzekani kwi-Nile. Ngibhalela bani? Abantu bangakithi ukuthi uma belalela ingoma engiyiculayo bathi, hawu, i-Nile inje, uyabona? Ngendlela engibhale ngayo, uyabona? Not just ukuthi ngibhalela abantu bangakithi, also noma yimuphi umuntu emhlabeni olalela ingoma engiyibhalile akwazi ukuthi, oh, lo muntu uyibona kanjena, uthe uma ebona i-Nile wayibona inje yena, uyabona? Noma ama-banks e-Nile wawabona nje, uyabona? Ugu lwe-Nile noma usebe noma ugu lwe-Nile River, lo mfula lo kuthiwa i-Nile, right? So ungabhala-ke ubhale ingoma, uyibhale ubhale i-experience okade unayo noma onayo ngempilo noma indawo oyivakashele.
Nanoma ingane-ke ufuna ukubhala ngayo, ungabhala engomeni noma ubhale incwadi eyi-fiction, uyabona. Ngishilo-ke ukuthi ungayibhala nezinye iy'nhlobo zey'ncwadi zokufundisa and so on, ne-history futhi ungayibhala futhi, uyabona. Ungabhala ngisho incwadi ye-travel yokuthi-ke ukuya lapho kuyeka kanjani, uyabona. Uma-ke ufuna ukubhala incwadi, angeke ngikhulume ngalokho kuthina esipisholo udingani. Eyi, sincane isikhathi enginaso. Okay, angisheshise. Uma udinga ukubhala incwadi, udinga nje ukuba nekhompyutha okungenani, ngoba ifoni izokugqilaza. Udinga ikhompyutha ezokwazi nje kuphela ukuthi-ke i-connect-e kwi-inthanethi. Kule y'nsuku zanamhlanje-ke awudingi ukuthi uze ube nama-packages la abizayo adayiswayo okubhala i-text. Usuyakwazi ukuthi ubhale usebenzisa i-Google lokhuzane Docs, Documents or Docs. Usebenzise leyo Google Docs ubhale yonke into yakho lapho, leyo manuscript yakho yencwadi yakho uyibhale lapho, ubhale isihloko sayo, ubhale-ke ipage lama-lokhuzana lema-legalities noma izinto eziphathene nomthetho. Ubhale ipage eliphathene nani, nalabo ufuna ukuthi ubabonge. Bese ubhala i-introduction-ke mhlampe-ke uma kuthi incwadi yakho ine-introduction noma ine-chapter 1. Ubhale i-contents page ngikhohliwe, ubhale i-content page yakho lapha ekuqaleni ney'namba ukuthi iy'hloko zama-contents wonke. Ubhala ngani ekuqaleni, ubhale ngani, ubhale ngani, ubhale ngani kuze kufike mhlampe ku-chapter 13 noma 14. Ubhale-ke lezo y'hloko bese uyaqala-ke ukubhala i-manuscript yakho. Mase uyiqedile-ke wafika ku-chapter 13, mhlampe let's say it's 200 pages incwadi yakho, right? 200 pages, 5,000 words, angisazi amagama, mhlawumbe u-30 something thousand, angisazi, ama-60,000 words, angisakhumbuli kahle. Ubhale-ke lawo ma-thousands and thousands of words, yabo, nanoma pages awu-200, right? Futhi mase uyibhalile-ke le ncwadi yakho isi-manuscript-ke mase uyibhalile, ayikakabi incwadi, isa-manuscript. Mase iyi-manuscript-ke sekufanele manje-ke u-decide ukuthi uzoziphablishela wena noma uzoyithumela kuma-publishers a-established akhona njengamanje. Ama-publishers-ke maningi-ke kukhona eMzansi, maningi ahlukahlukene, uyabona, ahlukahlukene. Amanye uyawazi uma uthatha incwadi yelokhuzana, incwadi yakho ye-textbook uzoyibona i-publisher la ngemuva ukuthi le ncwadi ipublishwe ubani, kanjalo kanjalo kanjalo, uyabona. So ungaya kuwona lawo ma-publishers established noma uyipublishele wena. Sekulula-ke kule y'nsuku zanamhlanje ukuthi uzipublishele wena incwadi. Uyakwazi ukusebenzisa a-site like Amazon Books. Kwa-Amazon-ke uyakwazi ukuthi-ke urejiste ube ne-account lapho. Kuleyo account uyakwazi ukuthi-ke bese uthatha le manuscript uyifake phakathi, uyifake leyo account kwi-format ofuna ukuthi ibe yiyona. Uma kuthi incwadi yakho inama-page ingaka noma iwu-A4, uma iwu-A4 kusho ukuthi-ke uzofaka leyo format laphaya kwa-Amazon ukuthi-ke amasentimitha amangaka by amasentimitha amangaka incwadi yakho. U-A4 ipage angithi lamasentimitha amangaka by amasentimitha amangaka mawulikala ngerula. So uyayifaka leyo format. Uma kuthi incwadi emfishane uzofaka i-format ehambisana nobufishane bencwadi yakho ukuthi lena inamapheji amafishane, uma kuyi-novel size ama-novel lawa amafishanyana. Uma kuthi incane kakhulu uzobhala based on size wencwadi yakho, yabona. Uthathe-ke ukhethe-ke nokuthi inhlobo ne-category, kuningi laphana, kulula nje, uyabona. Ungena khona usho ukuthi i-category bani, i-romance noma ilokhuzana, i-crime, i-thriller, crime what, noma iyi-science fiction noma yini. Ubhala zonke lezo zinto-ke kwilokhuza yakho. Ngesikhathi kufaka ama-details lapha ku-Amazon, yabona. Ufaka lezo zinto. Mase uyifakile leyo nto
wakhetha no-size ukuthi u-size obani. Bayakunikeza-ke ithuba lokuthi ufake-ke uyifakele i-page, i-art ye-page lakho ye-cover page. I-cover page bakunikeza ukuthi faka i-art oyithandayo. Ungafaka isithombe sakho uma uthanda, kuya ngokuthi inhloboni yencwadi. Uma kuyi-biography uyabona, ufake isithombe sakho noma ufake ufake noma ufake i-art ethile mhlampe ehambisana nencwadi lo oyibhalile yabo. Ufake-ke lapho leyo art. Kwesinye isikhathi bakunikeze bona ukuthi-ke bakunikeze ama-options ukuthi usebenzise eyabo i-art. Angiku-advise-ke lokuthi usebenzise eyabo i-art ngoba abayicimi mase uyithathile wayisebenzisa. Nomunye umuntu uzoyithatha futhi ayisebenzise naye bese kuba ngathi iy'ncwadi zenu ziyafana abantu bebeyibuka ngaphandle. So kube kuhle ukuthi-ke uzakhele yakho. I-art-ke ye-page ungayenza nanokushutha isithombe nje esithile endaweni ethile. Ushuthe leso sithombe bese uba yisona ozosenza sibe ilokhuzana i-art yakho. So long as wena ubone ngathi si-relevant leso sithombe leso yabona. Mawukuthi uyakwazi ukudweba, ungayidweba ngisho ephepheni bese uyayishutha leyo nto uyenze i-art yelokhuzana yakho. Uma ukwazi ukudweba kukhompyutha, ungadweba ngisho kukhompyutha. Leyo nto bese iba i-art yani yencwadi yakho yabona. Ngikhuluma ngomuntu ozenzelayo yonke into la ongeke aze akhokhele muntu kulokhuza ukupublisha. Uzozenzela nje wena leyo publication, leyo publishing yakho, right? Self publishing. Uzofaka-ke lezo zinto. Uma usuyifakile-ke lezo zinto-ke wakhetha o-size, wakhetha ikhava, ubhale-ke ngaphandle ukuthi ufuna ubhale ukuthini ngaphandle, ubhale-ke kwi-spine la ngaphandle ukuthi ufuna ubhale ukuthini kwi-spine nase-back. Uma kukhona i-information ofuna ukuyifaka e-back ehambisana nokuthi ufuna ukuthini ngemuva encwadini yakho. Uma kukhona abantu abakhuluma okuthile ngencwadi yakho, mhlawumbe khona umuntu obanikezile ukuthi bayifunde base beba nama-comments abawashoyo asaphote incwadi yakho bese uyawathatha mhlawumbe menivumelene uwabhale ngemuva ama-comments ukuthi usibani bani, quotation, quote ukuthi usibani bani utheni ngencwadi yami la, noma iphepha elithile, iphephandaba elithini litheni, noma u-editor othile wephephandaba elithile utheni ngale ncwadi yami uma ngabe eyifunda, ubona kanjani ngayo yabona. Uma kuwukuthi-ke unabangani abanjalo yabona. So usunencwadi-ke isiphelele-ke uyabona, ufakile i-art, ibhalwe zonke izinto ofuna ukuyibhala, nama-page wonke aphelele. Enye into engiyikhohle ukuyisho ukuthi-ke these days uyakwazi ukuthatha le ncwadi yakho ngoba-ke isikhathi esiningi senza amaphutha masibhala. Uyakwazi ukuthi uthathe le ncwadi-ke ngoba iy'ncwadi normally noma ngesikhathi esidala noma nje normally vele nje zinikezwe i-editor ukuthi uma usuyibhalile uyinikeze enye i-editor ebhilonga kwi-publishing firm ezoyithatha le ncwadi yakho bese iyenze njani, iyibuke i-sentence ne-sentence nangendlela oyibhale ngayo ukuthi izozwakala kahle yini kuma-customer noma kubafundi bayo. Bese iyakulungisela uma kukhona ama-sentence mhlambe ibone ngathi adinga ukupholishwa, ipholishele wona iziyophela incwadi ipholishwa yabona. Amanye ama-course-ke ozongena kuwona uma ngabe ukuthi usebenzisa i-editor ewumuntu noma esenkampanini ethile. So mawuzenzela ungayithatha le ncwadi manje uyithathe i-manuscript yakho uyifake ku-AI bese ucela u-AI ukuthi aku-correct-ele. Mina ngiprefer ukuthi-ke u-correct-e i-chapter ne-chapter ungathathi the whole book. Correct-e i-section ye-chapter ne-section ye-chapter, not i-chapter yonke futhi, i-section nje encane, ama-paragraphs athile ukuze ukwazi ukuthi ngoba ngesikhathi uyi-correct uyayifunda. Ngesikhathi uyinikezwe i-AI uyayi-correct-a, athi mase eyi-correct-ile bese uyayifunda nawe i-correction leyo ukuthi ihambisana nawe yini, ilokhu kade ufuna ukusho yini yabona kuleyo lokhuzana, kuleyo encwadini yakho. Ngoba kufuneka u-AI asho, kuyenzeka ukuthi u-AI afune ukusho into ongafuni ukuyisho yabo. So kufanele uhlale u-awake
ukwazi ukufunda ukubona ukuthi usasho leyo nto kodwa uyisho kamnandi ngendlela ofisa ukuthi iphume ngayo, uyabona leyo nto. So uyakwazi ukuthi ufaka lama-sections e-chapter iziphele i-chapter lokuwafaka kwi-editor ye-AI loku-correct-ele nawe ulokhu wa-check-a njalo. Ngamanye amazwi incwadi yakho uyayifunda njalo uyifundile ize iyophela uyifunda ukuze kuphume le nto ofuna iphume ungadideki, uyabona. So emva kwalokho uma usuqedile-ke usuku-check-ile-ke hhayi ukhululeke-ke uyilode-ke ku-online manuscript nama-page njengoba kade sengishilo ama-cover page, ubhale nama-categories nama-hashtags awufuna ukuthi abe khona ahambisana nokuthi ama-categories ebhilonga kuwona imaphi. Ufuna ukuyifaka zonke lezo zinto lezo. Yini enye nje mhlawumbe uma une-barcode ufake i-barcode yakho yasemzansi mhlawumbe, kodwa bayakwazi ukukunikeza futhi eyabo ka-Amazon ongayisebenzisa ngaphandle ukuthi uze uyakhe yakho usebenzisa u-GCSA mangiphosisi. Uyena-ke ongamele ama-barcodes emzansi. Ufake-ke leyo information. Emva kwalokho-ke and then i-check-e i-system uma ithola ukuthi right iyakukhombisa uma kunama-errors noma kunama-problems mhlampe kunama-margin issues khona into ey'kapakayo ey'phumayo iyakutshela ukuthi hhayi lungisa indaba ye-page size, yabona, uyilungise izifithe kuleyo ma-page, yabona. Bese ukwazi ukuyifunda incwadi yakho-ke isihleli kule system, ifunde ngendlela ezobonakala ngayo uma ngabe isithengwe abafundi bayo, yabo laba abazoyithenga. Ukwazi ukuthi uyifunde ukwazi uma uyilokhuza ifundeke, yabo, ibe yile nto ufuna ibonakala iyona. Uma iney'thombe zivele iy'thombe zayo ukuthi yabona la ufuna zivele khona ephejini. And so iphume-ke incwadi yakho. Uyakwazi-ke kwa-Amazon uyenze iy'nhlobo ey'ntathu. Uyazi ukuthi yenze ukuthi ibe i-paperback futhi iy'ncwadi lezi eyi-soft ene-cover e-soft noma ibe u-hard cover le eqinile, uyabona lezi ey'qinile efana namabhayibheli la akudala, ibe njalo ibe u-hard cover noma uyakwenza ukuthi uyenze ibe e-book. Uma i-ebook-ke izokwazi ukuthi ifundeke online, bakwazi abantu ukuthi bangadingi ukuthi baze bayibone ephepheni, bakwazi ukuyithenga online bayifunde emafonini noma emakhompyutheni abo noma khona into ekuthiwa-ke ka-Amazon ekuthiwa i-Kindle. I-Kindle umshini othile-ke oyi-screen ofana ne-iPad, ne-pad, yabona, whatever lezi zinto lezi eyi-green lezi, ama-iPad, ya ngisho njalo mhlawumbe. Efana nalokho uyakwazi ukuthi uyifunde lapho. Kwesinye isikhathi leyo Kindle uyakwazi ukuthi uyifunde futhi efonini leyo khona ngoba i-Kindle i-format, yabo, ihambisana nokuba i-format as well. I-technology ekunikeza i-format yokufunda incwadi leyo, yabona. It doesn't really have to be emshinini waka-Kindle but ingaba nasemafonini akho noma kwi-iPad yakho, kuya ngokuthi usebenzisa yiphi inhlobo. So long as u-download-e i-app yakhona yaka-Kindle then uzokwazi ukuthi-ke uyifunde lapho. So that's one, right? That's one way to have iy'ncwadi zakho noma incwadi yakho in different formats. But there's also into ekuthiwa i-ebook. Inzinyana-ke kancane kodwa-ke iyenzeka nayo i-ebook, yabona. I-ebook-ke idinga ukuthi-ke uthole umuntu ozofunda incwadi arekhodwe lowo muntu uzoyifunda incwadi yakho. Uma uthanda ungayifunda wena yonke incwadi yakho, ufunde every page from page 1 to page 220. Uyakwazi ukuthi incwadi yakho uyifunde wena from page 1 to page whatever, yabo, la igcina khona uyifundela wena. Ukurekhode lokho bese kuba-ke i-voice yakho izosebenza-ke abantu mebelalela i-book yakho ilokhuzane kuthiwa yini? Audiobook, yes. Ngikhuluma nge-audiobook not e-book. Audiobook. I-audiobook ile ulalela umsindo womuntu ekhuluma, yabona, umuzwa ekhuluma umuntu uyakufundela yona umuntu wangempela, yabona. These days-ke kukhona u-AI as well. Ungasebenzisa u-AI ukuthi kube uyena uzoba i-voice noma izwi elizosetshenziswa ekufundeni incwadi yakho. Kube uyena ozofunda incwadi yakho, yabona. And then
Kodwa-ke fawusho fawukhredithi lokho usebenzisa i-AI. Ungafihli ukuthi akuwena lo, kodwa u-AI. U-AI-ke kuyasho ukuthi-ke i-voice uyiqamba amagama i-voice esuke isebenza. Isikhathi esiningi-ke awekho ama-voices ethu thina esimpisholo okwamanje. Ama-voices akhona, ama-voice asentshonalanga. Khona uMelisa, khona u-Brian, uyabona kanjalo kanjalo uyabona. So uzokhetha ukuthi i-voice yakho bese uyasho lapho ukuthi hhayi usebenzise i-voice ewuBrian. Kanjalo ngesikhathi-ke usuyipublisha yabona. Uzosho ukuthi usebenzise le voice. Ngesikhathi usuyiloda kwi-system le ozoyisebenzisa. Kuya ngokuthi usebenzisa yiphi i-system. Ikhona i-audiobook akhona kwa-Amazon, kodwa u-Amazon uze uwuthole uma usebenzisa ama-major publishers. Uyakwazi ukuthi usebenzise i-audiobook yakho ithumele uma uzosebenzisa ama-major publishers, ngoba unama-limitations athile ukuthi awukwazi wena ukuthi ube ne-audiobook uma uvela ngapha e-Afrika. Uzuyithole uma ungena ngala through those publishers asentshonalanga. Ungakwenza lokho. Uma uzosebenzisa u-Spotify, then uzokwazi ukuthi uyipublishe directly. Ukwazi ukuthi-ke bese-ke uhlukanise-ke nayo ihlukaniswa uma usuyifaka uhlukanise ngama-chapter kwi-system yakhona. Ufaka u-chapter 1, chapter 2, chapter 3 uze uyofika la ugcina khona ku-chapter yokugcina. Ufake lo muntu wakho-ke ofundayo afunde aze afike ekugcineni uyabona, iziphele incwadi efunda uyabona. Nayo-ke i-audiobook-ke olunye uhlobo lwencwadi ongalisebenzisa ukuze-ke abafundi bakho ubanikeze ama-options noma ubakhethise ukuthi iyiphi indlela abayikhethayo yokufunda incwadi yakho. So kuningi for sure engikushiyayo, kodwa angiqede la, ngigcine la ngokuthi-ke you can-ke this is how you can iyona ndlela yokuthi sibhale-ke iy'ncwadi zethu lezi zigcine ziba khona ey'tolo, abantu bakwazi ukuyithola. Uma ku-Amazon incwadi yakho izotholakala-ke, abantu bakwazi ukuyithenga uma bengena ku-Amazon Books, bakwazi ukubhala ukuthi so and so book, noma babhale igama lakho bese iyavela incwadi yakho, noma iy'ncwadi zakho uma ziningi bese bekhetha ukuthi bafuna ukuthenga yiphi. Uyakwazi-ke ufaka ama-price ngesikhathi wenza lento ye-publishing, ufaka nama-price ukuthi ufuna zibe umalini, nokuthi u-Amazon uzothola imali engakanani, wena uzothola imali engakanani kuyona leyo ncwadi. Uyakwazi ukwenza lokho. Ne-audiobook kanjalo nayo ikanjalo nayo, iy'mali engaka bese kuthi leyo service provider ekunikeze i-access, enikeza wena i-distribution ukuthi u-distribute incwadi yakho, whether u-Amazon noma u-Google noma u-Spotify. Bazo-charge-a nabo imali abazoyi-charge-a yokuthi bakufakele leyo ncwadi lapho kwi-system yabo ukuze ikwazi ukudayiseka, abantu bakwazi ukuyifunda lapho incwadi yakho. So uma sengivala-ke ngiyathanda ukuthi ngithi asibhale bantu bakithi abampisholo, sibhale ukuze umlando wethu wazeke kusasa, izizukulwane zethu zikwazi ukuthi ziwuthole kalula. Kungabi nzima njengami ngifuna iy'thombe zelokishi lethu ngingay'tholi kwi-inthanethi, kodwa kube lula ukuthi sithole lezo zinto online. Mhlawumbe siyadinga also nokuthi sibe ney'ndawo zoku-archive-a ezila eMzansi, zingabi phesheya kuphela indawo esi-archive-a kuzona i-information yethu yabantu abampisholo, zibe khona la ukuze uma ngabe kuba khona izinto ey'ngqinamba ey'dala ukuthi singahwebelani namazwe lamanye, kodwa ulwazi lethu lungalahleki, lungagcini lungaphesheya komfula, lube ngapha ngakuthina, siqhubeke sikwazi ukulisherisha la kithina sisodwa nakwabanye abantu sikwazi ukuthi silithumele khona ulwazi ngathi, sikwazi ukulithumela nakwezinye izizwe ngaphandle ukuthi sibe limited. So kubalulekile ukuthi sibhale-ke, sibhale i-fiction, sibhale i-non-fiction, sishuthe iy'thombe, sibhale imiculo,
sidanse ngoba nemidanso iwukuqopha ngey'mpilo zethu. Si-travel-e futhi ngoba noku-travel-a kuwukuqopha kukodwa nakho siyaqopha ngoba siyama-galleries ahambayo. Njengoba sihamba siyama-galleries. La siya khona kwelinye izwe ngiyaqopha ukuthi ngafika, bangibona ukuthi nganginjani. Uyabona kwasho kwacima kwathini, uyabona? Nokuthi siyafunda lapho izinto esizoy'thatha sizoyi-apply-a mhlampe emazweni ethu, mhlampe eziyi-development sikwazi ukubhala ngazo. Bese amazwe ethu, izwe lethu laseMzansi likwazi ukuthi li-develop-e noma likhule ngenxa yama-experiences ethu. So nemidlalo le edlalayo ebhayisikobho nayo kuyadinga ukuthi siyenze nayo ngoba nayo iyaqopha ngempilo yethu. Iyona evezayo ukuthi-ke sasiphila kanjani. Ithi iy'ngane kusasa zibuka sey'buka iy'thombe lezi zibone ukuthi, oh nanigqoke amasudu anjena, nanigqoke iy'cathulo ey'njena, nanigqoka kanjena yabona. Hawu nanigqoke amacici anje baba noma mkhulu, omkhulu babegqoka la macici anje. Zikubone konke lokhu uma zikubuka, zibukela iy'thombe lezi. Bese zikwazi ukuthi-ke ziqhubekele phambili zilazi emuva ukuthi lalinjani, babenzani obaba nomkhulu kuleya minyaka yakudala, yabo. So kubalulekile ukuthi sibhale ngenxa yalokho, sibhale ukuze sikwazi ukuthi si-progress-e kalula ngenxa yokwazi i-past yethu noma imumva lethu. Uma silazi sokwazi ukuthi siqhubekele phambili kangcono ngenxa yokwazi imumva lethu. And lelo mumva silazi ngokuthi silibhalile. Lezo y'tori zibhalwe phansi. Ngoba futhi uma singayibhali siyixoxa ngomlomo, zishintsha njalo igcine kungasesona lesa story lesiya okwakuyisona okwangempela. So kubalulekile ukubhala ngoba kuzenza zibe zikwazi ukuthi lesi iqiniso elithile likwazi ukuthi libhaleke phansi. Ungabhala phela namanga, ungabhala namanga kodwa-ke uyakwazi futhi-ke ukuthi uma kuyiqiniso olibhalile likwazi ukuthi liseyiveke, longeke ukuze izizukulwane zikwazi ukuthi zilifunde. Hhayi-ke bhalani-ke bantu bakithi, sikwazi ukufunda izinto eniy'qophe phansi. Nibhale futhi ngey'ndlela ey'hlukene, noma ngabe nibhala ngepeni, noma nibhala ngomlomweni ngokucula, noma ngokukhuluma ko-TikTok, noma ngokudansa, noma ngani, ikwenze konke sikwazi ukuthi sibe enriched. Sesiyohlangana-ke kwi-podcast elandelayo. Angazi noma ngiyibiza kahle noma ngithi i-podcast le, kodwa-ke siyohlangana kwelandelayo. Ngiyabonga.